ngase ngikhumbula ukuthi ayivalwa kungakahlolwa. Kumele sikwazi ukuhlolwa ukuze sikwazi ukuvala. Asinakuvala singakahlolwa. Kubonakala abafana okanye intokazi ezincanyana sihamba uSunday school okanye iBible school. Uma behleli labantwana bafundiswa ngezwi likaNkulunkulu. Kodwa inkinga ebahluphayo ukuthi abasi baphambi kokuba bavale basabhala ngani. Kule ndawo abakuyona kukhona abathandayo ukuba khona kuphinde kube khona nalabo abangathandi ukuba khona. Bayaziwa abangathandi ukuba khona ngoba imvamisa yabo bathanda ukuthi bahlale ngemuva. Bese kuthi laba abathandayo babe ngaphambili ukuthi babathanda no participate. Amen. Ngiyaxoxa isilungu. Into eyenzakalayo kuyenzeka ukuthi sebezoqala babhale. Uyafika uthisha athi lokhu esisobhala ngakho uJehova ungumalusi omuhle. Kuthiwa banikezwa amasonto ayemabili ukuthi bakwazi ukukhuluma okanye ukubhala okanye ukuchaza okanye ukucula leli hubo likaDavide. Kuyenzeka sekusele isonto lokuqala bayavela abantu abaziwayo ukuthi bayalazi leli hubo. Into eyenzakalayo kuzwakala ukuthi namhlanje sekusumhloli. Ngamanye amazwi asisekubhala kodwa lawo naloyo uyoma phambili atshengise ukuthi ngokusho kwakhe lawa mazwi ngabuhamba afinyelelephi. Amen. Kwakukhona abafana nje ababengayenzi lento yokufunda noma ukulungiselela. Amen. Babaziwa vele ukuthi nokuba lapha ingoba baphoqiwe abathandi. Amen. Into eyenzakalayo makufika usuku uthisha uhlalisa iqenqe zakhe ngaphambili. Kunjalo nje. Bese kuthi laba abahluphayo okanye laba abangakulangazeleli ukuba kule ndawo ubabeka ngemuva. Wafika umhloli wathi angafika umhloli wathi makese ophambili. Wasukuma washo uJehova ungumalusi wami angiyikuswela. Uyangilalisa nasemadlelweni ahlaza ehlele njalo asafika egcineni. Avume umhloli abize omunye. Naye asondele athi uJehova ungumalusi wami angiyikuswela lutho uyangilalisa nasemadlelweni ahlaza ehlele njalo. Kwangazuthi nje babeyishaya lento kwakuyinkondlo thizeni. Beloku nje bebebhizi behlela nayo le ndaba. Kodwa umhloli akasho lutho kunalokhu uvuma ngekhanda akhwebe kuphela.